bafethu ukushiya seku90 cabanga. Hayibo baba. Bebekeni sicela ukuthi inamba. Hey, good. Ungasikhathi ukudlala ngihamba odlala nontanga bakho. Mamji, lo, ante 2 minutes manje nje. Manje uyathi ma, 2 minutes nje uzobuya manje. Yabo manje yangisala la kumngane. Engabuya nje usuphuma usutatazela. Ngizobuya ntombo manje wedede. Hey 2 wena. minutes. Yena izansi. Manje. Angeke awume yancane nje. Yabo inganada bethu isayithithi into enishagele libeka nje. Angikhulumi indaba yamathithi la ngini. Emini ngimbonile ehamba noThapelo engasajoli. Akajoli uPalisa umhlobo. Hayibo. Kanjani? Phela lo mfana lo ngigcine ngizwe kuthiwa mina usemakhaya. Usebuye nini? Ufuna ukujoyina uPalisa? Cha. Uyenzela lento yenzayo. We hayibo ngiyalingwa yini ufunani wena la? Ufunani wena la? Kumngane. Ubheka umngani wakhe. Yebo manje mamathi. Ufuna lamathi. Palisa wena ngaze fundisa ingane yami ukuba abafana lomgaqweni. Hayi ke ntombi kusho kahleke phela ukuthi ukhubhana nabafana. Ngoba yakho kade ngihlangana nayo la iqabana nomfana. Nini iqabulana nabafana? Ubeqabulana nomfana. Usuqalile lezi zinto zakho. Uqalile lezi zinto zakho. Yabo wena nalomnganawo usuzokhuluma umgcola wena lekhaya. Ngimbonile. Uzongena nalendlini uJehova mnciki. Ngimbonile. Hayibo ma unamanga nje yonke lento ayisho ayenzekanga nje. La mfana sifunda na esikoleni. Anton uphumela ekhaya uthi yapho. Usunamanga nje nawe uyafana nalomfazi ozoqhefuza amanga la kwami. Yabo wena ngelinye ilanga bawuthola iqiniso ngiyatshela Uzona mawuhambe. Ayikho ayikho leyo nto. Awuhlale phansi futhi wena. Funda incwadi zakho zesikole lapho. Focus encwadini. Mfaza ngifunda ekhaya. Angaphinde alibeke la.